Ningizimu Afrika sinibingelele nonke kwelikaMthaniya kwelikaBanana kuphi nakuphi ezwenikazi iAfrika. Namhlanje siniphathele udokotela u2+2 TV. Namhlanje sifuna ukuthi abantu bazi ukuthi namhlanje ngabe uthini udokotela kubantu baseNingizimu Afrika naseAfrika uqobo. Dokotela zingawe baba. Hawu, sabingelela isigadla senyama. Yebo madoda. Sabingelela isigadla senyama, sabingelela isigadla senyama esafezweni. Kunjalo. Uma ngithi kunjalo kusazoba njalo futhi Impela. ngeke kuhlale kunjalo. Kusemhlabeni la Yeah. izinto ziyaguquka ke ngithi izinto eguquka usuku nosuku kuvela izinto ezintsha. Yeah. Sibuyile isigadla. Ake sishoni kunjalo kusazoba njalo futhi shono nawe ngeke kuhlale kunjani kunje indlela engibingelela ngayo ke leyo. Dokotela sizwe izinto eziningi abantu bathi udlulile emhlabeni ngabe lezi ndaba ziphathe kanjani? Ay ngizwile. Yebo. Ufakazi yiba abalandeli nabantu abaningi ngoba bake bafona bekhuluma ngokuthi awu sizwa sekuthiwa kawuseke emhlabeni emva kokuba sikubona ushutha the last video uphathekile bathi awuseke emhlabeni chabo ngiyaphila Nkosi yami ngiyatholakala and ngiyasebenza usuku nosuku yabona nje abantu phandle phandle kugcwele abantu nje bafuna ukujova ngiyababona usasebenza futhi ngeke aphinda yeke kuyoze kushaya ukufa kwangempela ngifanga ngiyaphila amampunge lawo. Ngizwile ukuthi uhambela amazwe anjengoMalawi eAfrika yonke nako Cape Town, East London nako Goli. Ngabe kulezi insuku zobubhizi kuphi yini mhlambe ongayinikeza abantu uqinisekisa ukuthi udokotela basengaqhubeka abantu babeka ithemba kuye njengoba bemazi? Uyabona njengoba sengibuyile ukubuya. Yebo. Sengizophuma ngempela manje ngiphuma ngempela ngiye eGoli. Yebo. Mangifika eGoli ngifuna abantu babone into yamehlo. Yebo. Ngoba mangifika eGoli ngizobe ngiphethe isiwasho esikhulumayo. Yebo. Uma ulalela ngendaba ethi isiwasho esikhulumayo, ngikhuluma ngento ke manje ezoyenzela abantu bayibone ngamehlo isiwasho sikhuluma. Ngizwe kancane dokotela ukuthi umuntu osebenza ngezigubhu zamabhizinisi izinto ezinjalo ungabe mhlambe kukhona yini ongathi ngifahla ngakho kubantu ngoba phela njengoba ungizwa nje ngikhuluma kanjena ababhizi bayafona bayabuza ungathini mhlambe ephuzule njengaleyo? Hayi igubhu siyazakha bakithi siyazakha igubhu umhlaba wonke sibanikeza abantu sibuzakha kakhulu igubhu. Mina ngifuna ukubatshela abantu ukuthi hey isigadla siyaphila isigadla sikhona wozali kusigadla senyama bakithi usuku nemini sikhona sisebenza shining ngaphezulu kwenkinga woza wena noma ngabe ufunani khona impela ubusho njengamanje sekushubile ke manje ngoba isikhathi esiningi ngiphuma kakhulu ngiyaphuma ke manje ayike indawo engize ngifikele umuntu akaviva abantu abavive bangakhohlwa phela ukuthi ukuviva kwabo kukhulungisa indaba zemali ngoba ayisekho into amahala bakithi sigadla senyama sisebenza ngempela siyazethemba siqhuma phansi ngakho nje sikusho ukuthi u2+2 usaphila kakafi. Lokho engikusho ukuthi abantu abaduduzeke abantu abangaphatheki kabi sengibuyile abasubscribe kakhulu kunokusubscribe kancane into engiyanyisile ukuthi basubscribe kancane abantu abasubscribe kakhulu bangakhohlwa lelo button lelo bathi 076 masibangifuna bathi 45 bathi 400 45 angimningi abaleka bye hey woza baba woza. Siyabonga dokotela 2+2 Ningizimu Afrika nizwile konke. Uma ngabe ufona uzofona uxhumane nawe udokotela awuxhumani nomunye umuntu uthola yena nje udokotela ngqo. Ngaleyo ndlela leyo siyabonga kakhulu kini nalonke enitholele ithuba lokuthi nibone nizibonele udokotela ekhuluma bukhoma kwi Dr. 2+2 TV. Siyabonga kakhulu.